Sikubingelela uPastor William. Inamba kuzoyisensa ngoba uyimember noma uyanikela. Songo-9 kuya ku-5 ntambama, Monday to Friday kuphela. WhatsApp. Makhosi Mdladla, ngiyabingelela Pastor. Ngicela ukubuza, uphupha udla amadumbe. Ubedla amadumbe. 1. Isikhathi esiningi uma uphupha amadumbe upha oluhle uma uwadla. Lokusho ukuthi kungenzeka uzoba nenhlanhla, uzobusiswa ngenhlalakahle nempilo enhle ngenxa yokuthola umsebenzi o ngenxa yokwenza inzuzo okanye ngenxa yokuthola imali. Shuthi izinto zakho zizokuhambela kahle noma suke zikhambela kahle njengamanje. 2. Ngokwesintu uma uphupha amadumbe upha oluhle uma uwadla. Lokho kungasho ukuthi kungenzeka ungumuntu okhonjiswayo ukuthi-ke kudingeka wenzele izidalwa noma isidalwa esikwembethe iladi, omunye ngathi isimayo, omunye ngathi isithebe, omunye ngathi umsebenzi wesintu. 3. Yenzeka uma uphupha amadumbe ubopha oluhle uma uwadla. Olusho lingenzeka ukhonjiswa-ke ukuthi ngabe iladi o isimayo okanye isithebe noma nje umsebenzi wesintu wamukelekile uma ukuthi kukhona okade usanje kukwenza wena wenzele izidalwa zakho noma wenzele isidalwa esikwembethe. Ngoba omunye kungenzeka kade benze iladi, kade benze umsebenzi wesintu, kade benze isithebe, ebese bona ulandela iphupho lakho na eyibona ehla. Wona lamadumbe leyo selibuya njengempendulo ewubufakazi ukuthi lento oyenzile ihambe kahle yamukelekile. Shuthi lesi sidalwa kade usenzela siyamukele lento. Number 4. Kwesinye isikhathi uma ngaze uphupha amadumbe upha oluhle uma uwadla. Lusho lingenzeka ukhonjiswa ukuthi-ke ukhulelwe noma kukhona okhulelwe okukanye ukhulelise umuntu uma ukuthi umuntu wesilisa. Abanye abantu baye baphuphe bedla amadumbe usekhulelwe uma umuntu wesifazane noma usekhulelisa umuntu uma umuntu wesilisa noma nje kukhona umuntu okhulelwe usondelene nawe. Siyabonga ngaloko kungaba yidliso udla amadumbe uma ukuthi asebolile, onakele, awekho esimeni esifanele. Siyathoba.